It's Mega Chris on Vuma FM, adult radio for the young at heart. It's 7 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ekseni nanti verse ngicela ukushiya ngalo namhlanje uqala weekend yakho uqala usuku lwakho namhlanje on a Friday morning. Incwadi kaHezekiah chapter 37 verse 3 and 4. Wayesethi kimi indodana yomuntu lamathambo angaphila na? Ngathi Nkosi Jehova wena uyazi. Wayesethi kimi Profetha phezulu lamathambo uthi kuwo nina mathambo omileyo zwanini izwi lika Jehova isho inkosi uJehova. Olukhuluma naleli verse ukuthi nje lamathambo namanje esengaphila. Umprofeti uthatha uyise esigodini samathambo omile, amathambo asemadala kade ehlala engenayo inyama engenayo imsiphe engenayo igazi. Wakhuluma umoya kaNkuluNkulu uthi indodana yomuntu lamathambo esengaphila yini? Uthi umprofeti uNkulunkulu mina ngazi kodwa wena uNkulunkulu owazile. Uthi iBhayibheli lamathambo ayisehlala isikhathi eside ayesomile futhi ayesomile kakhulu, okusho ukuthi ayikho into ekubonakala sengathi ngaphuma kulamathambo. Kusho ukuthi alikho ithemba ilaselikhona ekuthini lamathambo sengavuka futhi aphinda phile. Wawuthi mawabheka ubona ukuthi nomkanja usekho, kusho ukuthi ayisekho into nje esingenziwa ngalamathambo ngoba ayesomile futhi omile kakhulu. Ithemba laleli singasekho. Ngicela ukukhuluma nomuntu namhlanje osesimeni obona sengathi ithemba lisekho, ngathi isimo sakho ngeke sisashintsha, isimo sakhe sifana nalamathambo omile. Nabantu mabembheka bayabona ukuthi ngeke sisaguquka manje isimo sakhe. Nodokotela sebeze bamtshela bathi lesifo sikuphethe wena ngeke sisalapheka, ususalelwe nje yithuna kuphela, ayikho into isengenzeka esimeni sakho. Ngikhuluma nomuntu namhlanje onesimo samathambo omile emshadweni wakhe, noma econsultant nabantu bayamtshela ukuthi hayi into sekumele uyenze nje ukuthi udivorce ushiyo lomshado ngoba ngeke kusalungiseka, sekukubi kakhulu isimo leso samathambo omile futhi omile kakhulu. Nawe mawubheka uyabona ukuthi ayikho into osungayenza. Ngikhuluma nomuntu mina ohlushwa abantwana bakhe naye mayibabheka ebona ukuthi ngathi ithemba lisekho, ayisekho into esingalunga kubo. Ufuna ukuthi mina lawo mathambo omile uNkulunkulu esemkhonza unamandla usengawashintsha awenze abe yimpe enkulu kaIsrayeli. Lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu Profetha phezulu kwamathambo omile khuluma amazwi okuphila aphambana namathambo omile. Noma ubone ukuthi ayikho into esengenzeka kulamathambo, noma ubone ukuthi isimo sakho ngathi ngeke sashintsha manje, noma ubone ukuthi ngathi impi obhekene nayo iyakunqoba, kodwa khuluma amazwi azophambana nesimo. Umprofeti akazange akhulume into ayibonayo, akazange akhulume ukwahluleka kwamathambo, kodwa wakhuluma amazwi ezinto afuna ukuyibona phezulu kwesimo. Ufuna ukuthi mina noma ngabe isimo sakho sinzima kangakanani, musu ukukhuluma ububi besimo sakho, musu ukudumisa isimo sakho, kodwa profeta amazwi ezinto ofuna ukuyibona phezulu kwesimo sakho. Yithi uvuke ekseni uthandaze ngesimo sakho, ungakhuluma ukuthi sibi kangakanani, sesihlule kangakanani, kodwa khuluma amazwi athi lesimo sami singaguquka, lolu sizo lami lisengashintsha. Ukhuluma amazwi ofuna ukwabona enzeka esimeni sakho. Wa prophet umprofeti phezulu kwamathambo namhlanje ekseni ngiyacela ukhulume nesimo sakho, uprofeti izinto ofuna ukuzibona. Profeta phezulu komshado wakho, uprofeta phezulu kwabantwana bakho, usho izinto ofuna ukuzibona esimeni sakho. Ungayikhulumi lento oyibonayo, kodwa khuluma lento ofuna ukuyibona esimeni sakho. Uma kuukuthi lento oyikhulumayo akayibona esimeni sakho, musu kuyikhuluma lo oyibonayo. Uma kuthi awuyithandi, khuluma lento ofuna ukuyibona esimeni sakho, uzuze uyibone lento ofuna ukuyibona. Khuluma isimo, khuluma amagama phezulu kwesimo sakho. Uprofeta phezulu kwamathambo akho uthi nina amathambo hlanganani. Wena mshado wami obhidlekayo uhlangana manje, nina abantwana bami eningalaleli hlanganani manje. Khulume phezulu kwamathambo, isimo size sishintshe ngoba masikhuluma amagama phezulu kwezimo zethu ikhona into ezokwenzeka, khona into ezoshintsha esimeni sakho. Ukhona uNkulunkulu ozwayo oshintsha amathambo omile ashintshe nezimo zethu. Ngiyacela ekseni uvuke uprofete phezulu kwamathambo isimo sakho, uprofete phezulu kwezimo obhekene nazo. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning.